Mbawula. Cela kubuza la. Ngizothiwa izinqa uhamba uyidayisa. Ungakwazi ungidayisela ezinye ngithenge ngo10,000 lezi zizu2, Lezi u2 ngo10,000. Kumele uthenge ngo50,000 xa uthi lo mzimba umahala. Ngicela. Negotiator ngithathe sisodwa because ngizohamba ngiqoqa mina. Uyiqoqa. Hayibo ubona ngathi into oqoqa wena. Hayibo sis man. Awuzibuke nje. Ha. Asodwa ngo10,000, Hayi. Okay, isiMphiwe TV leyo ireporter live ecourt, Ngisike lapho emakhaya salani kahle nefan. Hello, Sunny Banana, good people. My voice is back. Like how happy are you? When he came back to basketball. Yeah, I was so worried. Spend the whole, and you are the reason I totally lost my voice. Why? Because driving back from Nelspruit, you and Svi, so 4 hours straight. But that's good. We were trying for you not to speak, so we did. But you were asking me questions and things. And you know, when you guys are talking, there's no way I can not be part of the conversation. Because it's quite interesting. It's very interesting. Every time. All the time. Yeah. Yeah, so yesterday my voice was totally gone. Today it's totally back. Yeah. I still need to rest it. Doctor calls it vocal fatigue. And I call it ukushelwa izwi. Yes. Being proposed by the voice. We always have a solution for anything. Yeah. So I'm so happy that my voice is back. I've been chewing on garlic the whole day yesterday, drinking a lot of water. Garlic is good. And ginger. Like everything, everyone was telling me will work, except for pele pele, no. So yeah, driving to Durban because Hilton is our new home. Yes, we are going to Hilton Hotel. Yes. That's what guys lives in Hilton. As in it is ours. It's really nice one. The manager and they sweet food. Was always a Kerala for 3 months because it's all going kulele and when I was a couple of mistakes. Yes. Because the wife could not climb the stairs in their own home. Exactly. Like the money they spend at Hilton, because they came, everyone with the kids and everyone in their own room. Kuma sweet. They could have just put a lift at home. Exactly. Yeah. I once came to visit them and they booked me a suite. Serious. And he has never done that for me. Shame. You must question your friendship. But when you live next to the Hilton. Oh yes, of course. You can walk from the Hilton to your house. Yeah. Whenever I need a lift, I can just go to Hilton, take a lift, and then go back. Yeah, if you feel like getting into a lift. Yeah. Yeah, I'm so happy to be here. I had a bit of a thing, you know this thing of trusting a fruit as your mode of transport. I called Mango and they kept giving me the wrong reference because I wanted to check in online. And then, so I ended up not being able to check in because at some point they closed their call center. I was nice and early for the airport. On the way there was some Bikers. Yes, like not even a group of bikers. Hello? Sandy, I'm saying. Njengoba winile ngifuna ukwazi izinto ezimbalwa Sure, yeah. Khathi usocansini wawudiniwe noma wawujabulile Ngangijabulile ngihlale ngijabulile mina mfethu. Usheshe bangishiya. Kwakunelanga noma lalinetha
angazi kwakusebusuku kodwa kwakusebusuku. Bengamele wini. Wawufaka ibhloke elide noma elifishane. Mfethu ushaya kanjani ucansi ugqokile mfethu ngangagqokile lutho. Khathisaya. Athi ngeke ngagqoka ishort mfethu yangibona uthi. Oh, suyi-celebrity. Cela unilinde. Koba enough. Ongitshela. Umuntu othanda ucansi noma umuntu olwenza nje makuthanda wena. Ngumuntu omthandayo. Yakho-ke le ngane. Yeah, yona impela. Ezakho zonke le ngane. Ezakho. Uwiniswa amathenda. Next customer, please. Taylor 4. Nkosi. Uthokoza ngani? Nkosi. Socela-ke ukuthi sikhanyise. Nkosi. Ngiyakuthanda ukukhanyisa. Kunamaphara-ke la endaweni ngiyithathe ngiyibeke kumina. Hayi-ke ngane yami, ngizocela ubeke isandla phezu kwesami. Sibiza bonke-ke abahamba nale ngane njengoba isingenile kuleli khaya, sizocela ukuthi iy'vulele iy'nhlanhla zayo, nikusho konke kumele ikwazi. Akhuluma umuntu omdala athi wena uze lana ngoba unenkinga yamabhizinisi. Asokhanyisa emkhangeni. Hayi, siwabekele load shedding, aseyabiza nawo. Yabona nje, ngiwakhanyisa ekuseni ngikhanyisele wonke ama-customer osuku. Nalawa ngekho. Yebo, ngiyabona ukuthi sengike ngakhanyisa nje, nginikhanyisele nonke. Okay. Kana nomsuku uthenga igrosa, uthandazele inyanga yonke, ungalindi ukuthi ulokhu uthandaza ngabani. Yebo. Izwakala. Manje athi umuntu omdala wena ngazi ukuthi banokukuphazamisa. Khona umuntu omdala athi wena bayakuphambanisela lapha ey'ntweni zebhizinisi. Kube ngazi ukuthi khona umono okhona ey'ndabeni zey'moto, engazi ukuthi khona uhamba kanjani ey'motweni? Ngizofuna nje yonke into namhlanje anginalutho nje. Ayikho into engihlanganisa nemoto, ngishiwe ugazi. Mhlampe basuke bebona yona imoto kagazi. Awunayo ibhizinisi lemoto? Hayi lutho, nayo ugazi akanalo. Nayo usuke ebolekile leya. Bese ebolekile ukuthi ahambise mina la engisuke ngiyakhona. Mhlampe kuvela loya. Senze njani kanti le ngane? Bengasho ukuthi kuzolandela ubaba wasemtuko namatekisi. Awuyena umtolo wena? Hayi cha. Umtolo ukhona kodwa akekho. Kodwa ukhona la khona. Kodwa akekho la. Imina ukhona la. Manje ngoba bekuwumtolo bengithe ingane zinibeke ngolayini. Zingiguglishele iy'nkinga zenu. Hayi kungena umtolo kwenye indawo because umtolo benenkinga kwasengena ucingo kwamele aphuthume. So cabanga ukuthi khona la tolo zakhona. Yabona ngiyadideka-ke manje mina babe ngithi nizongena njengoba bengithe iy'ngane zingingenise. Hey, mhlawumbe sikhanyise lodwa. Angisawamoshi ngoba ayabiza njengoba kune-load shedding. Akhuluma umuntu omdala athi umuntu omdala ngathi kunomuntu wesifazane phakathi kwekhaya. Athi lo muntu wesifazane ngazi ukuthi wafika ngendlela yokuthi azogana. Athi lo muntu wesifazane athi uma egana kwaba khona ukuphambaniseka khathi wena uhambisa iy'nkomo. Kwahamba kanjani khathi uyolobola? Ngathi usemdala kakhulu umuntu omdala. Ngoba nje ekhaya ngihlala nosisi wami. Ngangeke ngidlalele ekuloboleni nosisi wami. Naye futhi akathandeki kahle. Akekho nje sekwacabanga ngisho umlobola. Umuntu waze walotsholwa kwakunokukhanya wakamkhize elotsholwa uSipha. uSipha wayezwana kakhulu nosisi wami. Mina ngaxoxela usisi wami ukuthi uSipha uyolobola uNosipho wakamkhize. Mhlawumbe umakhosi udonsa lokho. Akukho ukuloboleka okuke kwaba khona phakathi kwekhaya lakho?
ekhaya sibona abantu abakhonza ukulotsholwa noma ukulobola. Kodwa nje aphinda kuyo umuntu omdala athi umuntu omdala wena ngathi unenkinga yokuthi fangabe usunabantwana kodwa ngathi ukuthi khona la bakuvala khona ukuthi njengoba unganabantwana nje ingoba kunomuntu osebenza phekwesimo senzalo yakho. Engathi kuzofanele ngikwenzele izinto zokuthi ukwazi ukuthi ube nenzalo. Isikhathi esiningi ngisichitha ebholeni. Ezinye izinto nje angikho kamkamu kuzona, so ngeke ngazi noma ngempela nginayo inzalo noma ngoba ngisuke ngilibele ibhola. Umuntu nje odlala ibhola isikhathi esiningi angaze ngilithole nje nethuba lokubheka ke ukuthi ngiyakwazi nokuthola ingane noma ngikwazi ukuthola ingane. Kushuthi iyona lento evezwa umuntu omdala ukuthi kushuthi wena uvaliwe uyibone ngathi uyebholeni kanti bakuvalile benzela ukuthi ulibale yibhola esikhundleni sokuthi wenza izinto ezizokwandisa ikhaya likababa wakho. Pho yini ngikore kanje ebholeni uma ngivaliwe ngaleyo ngene? Kanti wena uzengani la sasusha inkinga yakho? Makhosi ngathi abantu bakho badala kakhulu. Ngizocela nje kwamali yami makhosi ngoba mina bengazile eholidini la. Ngizizwa ngathi manje ngiseholidini futhi ePrestige. Yabona nje umuzo eholidini ePrestige. Ngizizwa kanjalo. Ngizocela nje mhlawumbe sengakunikeza nje u10 ukuthi phela ufone ekhaya thole time. Ngicela nje ungibuyisele. Mina sengiyadideka-ke manje njalo nje kumane ngingaqondani uma ngithi ngiyaprofisa kanti benze njani laba bakwazi ukuqondanisa. Mhlawumbe fanele uyohlola makhosi. Sekuyisikhathi sokuthi kuhlole wena. Hayi ngeke. Ngeke mina ngisafuni-ke nje sekudlalwa ngami. Yeka makhosi yeka. Ngeke ngikwazi ukuphinde ngizame noma kokugcina. Hayi lashona ilanga makhosi. Kodwa ungazama ngicela khona ababili abasele. Ngiyokubuza ngelinye ilanga ukuthi wathini kubona. Kodwa mhlawumbe bakhanyisele noma elibomvu bona. Mhlawumbe khona elingakwenza. Iyeke lento. Iyeke. Omunye bamshala phaya bemshayela khona lento yokuthi ukhuluma indaba zabanye abantu. Hayi laba abaphambi kwakhe. Wena uyabayeka laba bala. Ukhuluma ngabantu engakaze ngibabone empilweni yami nengakaze ngizwe ngabo. Angibazi labantu obukhuluma ngabo la. Ngicela nje uzama ukuthola ipurpose yakho in life. Akuyo le. Ngisazi-ke mina phela ngenze njani. Uma wekho phela namatoho nami ngithi ngiyayizamela. Mina ngokwami wena winini angitshela wazi ngani ukuthi lezi ngane ezakho? Umbuzo onjani? Angineshow ukuthi ingane nizaphuma kumina nje. Wazi ngoba kwesinye isikhathi wathatha ingane uyayibona ekhanda kodwa kuzona ezakho. Kodwa ke asikho lapho. Angitshela wawungayikhipha ingane lezi eziwu2 lezi 1 2 usale nale yodwa Angena umuntu onjani angeke ngiyenze leyo nto. Sihlala ngile. Okay, buka. Mina umuntu kahle mina bengiyazi ukuthi uwinile. Lo winiswa ngathenda yabo. Nginenamba yami. Lokho kuzongisiza ngane ayikuyangibhedela ke manje. Funa ngiphinde futhi ngithole ezinye izingane ayisuka. Hayi ngeke. Ukunakela lezi embili. Hawu. Ayike bazalwane lapha emakhaya iSimphiwe TV isithi Humour. Humour Simphiwe nefan. Khosi. Wait there, right? Don't come there, come there. Yeah, there. Yeah, don't come there. All right. Come here. You Khosi, right? Khosi. I want a favor. Listen to me. Okay, I know you don't know me. I don't know you. I just saw I see what I see and I believe what I see when I see what I see. To me, you Khosi. To you, I might be somebody else, right? I'm Mohammed. Mohammed. Yeah, but not one Mohammed. Mohammed. Two Mohammed.
2 Mohammeds, but 1 me. Where is other Muhammad? It's me. It's 1 me, but 2 Mohammed. Muhammad. Yes. Like Bafana. Yes, but there's 1 Bafana. Oh. Yes. Listen, I woke up with this beautiful dream, right? I always dream. But this time it was real. It was like a dream, but a real dream in a dream. I saw myself more like Rips and you know Rebecca Malobe, right? Rebecca singing. Singing, that Rebecca. He sang. Me, I like. Yes. I want me, you make me, hey. It's Chebula. No. You make me, hey. Right. I want when people look at me, I want people to say, there is Rebecca. So you take her like her ntlanhla, like her luck. No. I'm a singer. I'm a gospel singer, right? Okay. But I like hairstyle. So when I sing, I want people, if they want to book Rebecca Malobe, they must book me, but they want her, but they must book me So instead they're of... thinking Rebecca, then they're thinking Mohammed. Mohammed is Rebecca. So they liking Rebecca, they phoning Mohammed. Yeah! Got it. Yeah. They like Rebecca, but they call me to perform Rebecca. But they call you, then you sing what? I sing Rebecca. You can sing Rebecca? Yeah. Sing me Rebecca. Okay. What's your favorite song? Is all of the above. Okay. So people, they want money back, you sing this. Mohammed. No, Rebecca, I'm Rebecca now. You're confusing me. People, they want the money back if you sing this like Rebecca. But Rebecca sings like this. So Rebecca sings like me. You don't like it? Do I look like Rebecca now? How much you have, I make you look. How much, Mohammed? Huh? How much you have me, I make you look. You make me look Like, yes. like Rebecca. Yes. Ribs and ribs. Yes. Give you 5,000. 5,000? Yeah. How? 5,000? 5,000. Make me look like Rebecca, I make you 5,000. Rebecca and what? You Ye- want it? Yes. So they must think me. Think Rebecca, think me. Mohammed. See, simple. Now I feel like Rebecca already. We go home with me. I make candle. I pray you tomorrow. But you pay, then Rebecca. So I pay first, Yes. then I become Rebecca later. Yes. Perfect. Because I don't want to be Rebecca now on my way home. Now, it's not going to look nice. Now I'm Rebecca in a taxi. No. Nah. Okay, thank you. See you, Marcos. Oh, With me. okay. Nyamboza, awungitshela, njengoba kuthiwa wena wathi awuyithanda ishwapha, usho ukuthini ngathi thina? Kanti zazi njani izindla zikambawula? Zazingekho nje, into engekho nje. Okay. Manje thina ngathi thina esithanda ishwapha, uthi sinjani, Ngithanda ishwapha. Hayi phela indaba yenu ukuthi ngithanda ishwapha, mina ngithanda umapakisha. Yingakho ngamfaka izinto. Manje njengoba usuhlala emkhukhwini, usho ukuthi usazokwazi ukuhamba ufakela abantu izinto, Uyabona usuyangijwayela. uyayibona ukuthi usuzobuyela eshwapeni, Ayikho into esile ngayikhuluma nawe. Mina ngino 50,000 unani wena? Nini? Uzobuyela eshwapeni vele, Yini sibeka ungizwa? Nathi asikuzo mthembe.
manje akakhulumi kahle kodwa yena uyithethe ukhuluma kahle naye ivoice yakhe iya-irritate ya nkathi athi angahleli ngomsindo manje uyena kufuneka athule angahleli ngomsindo yazi niya-irritate uyena o-irritateayo uyashesha ukudina lafuna ulalela noma nifuna uma nibona ukuhleka noma usithiwa nihleka niyayidlulela njani mazi kuba ngase nihleka yena yini sangithanda uyathulukala lalela bengingafuni ngikhulume ngingayeka kanti vele nifuna ngicela utshela omunye umuntu babusibeka akusholo Methethisa umama usibeka uthini? Hayi akasamthathi serious baba. Athi ngithele ngalento yakathi baba ukahle nale voice yakho ngale. Ubaba uma usoyedezela chef izathi. Uma ezokhuluma isibeko uthuma khona bizani ngane wethu nango kusaseqala baba wabo. No, iyamcasula leli tisho mfana. Ayishwelile ungijayise nezingane. Mina ungaliki ukuthi qongo. Kana wena mfana. Wena uthi kathela iphathela wena nje la. Ngelele ubaba. Bathi ngahamba naye. Akungiveze Popeye wakhe. Ngale voice yakhe. Subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.